izule obvious nami usuqhaqela Movies yayona umbrella i-podcast enothando labantu thanda nokwazi ngohambo labantu hamba ngefaith futhi ayihambi ngesite kodwa mekumnyama iyayifaka nelight. Welcome to another exciting episode of the Creatives Unplugged podcast. Sesiphinde sabuya and ngihamba no Archild Africa. Hola lapho. My name is Archild Africa. Welcome to another awesome episode of the Creatives Unplugged. Creative Yeah. Unplugged, aka Sister of the Show. Sister of the show. Ayibo. Hey, Ukraine. Hey, mfethu ngiright wena? Hayi, ngimnandi ngabe usuzwile. Yeah. Izolo wena event ikhambe kanjani yonke into ihambe kahle? Hayi mfethu nje nawo yazi standard. Yeah, abantu batholile umaqondana lapha yazi. Yeah, saving the world one day at a time wena. Hayi konke khamba kahle ngisamuva ilento enhle yenziwa iMovies Media ezicathulo zeingane zesikole kwenzakalani kodwa bakhona abafika bayithola siphinde sikhumbuza abantu. Yeah, bafethu khona icathulo sinazo lana in studio we giving away a few pairs for those in need. Cela manje show ukuthi to check out on the number on screen makhona udinga icathulo zesikole for your little one. Yeah, and those size bala escreenini nje basashilo ukuthi 11 12 13 usize 1 usize 2 mfowethu mawukuthi ke nawe uyabadinga usungashayela le number oyibonayo. Yeah. Mhlawumbe akukho abakwenzayo mhlawumbe ukulike ukusubscribe nje. No, in general nje vele singajabula mangase ni like and subscribe and share, give us a comment usinesibukela ngakephi. Manje imbali wayithenga mfethu Valentine? Yeah, but I can't. Ayibo. Ngiyazi ukuthi yonke into ziyakhipha. The answer yakho I'm not satisfied with your answer. Kodwa ke sisakhuluma nje ngeValentine sikuFebruary still sisakona sinilethele izinto ezinhle ezikhala kahle sithi ama creatives ngingayeki uqhubeka nenze more nihambe indawo ezinhle ezama creative niqhubeke nisebenzise uciko benu and I can't wait to introduce iciko lanamhlanje. Yebo lona I'm ready. I'm ready. But siphethe actor. Yes. A singer. Yeah. Yabo a composer. An ambassador. Yeah. Yabo lonto umuntu ongahamba yosimela. Yeah. Obuyathi ungena lapha noma ufuna ukupress like click abe influencer futhi. Isho. Angazi noma mfethu take this chance introduce ngevele sigcwale ngeghost. Hi, bafethu please give round of applause for Simphiwe Machozi. Welcome Simphiwe on the Creatives Unplugged podcast my brother. Amen. Uyaphila bhuti. Ngabusuzwile mfethu ngi-right wena unjani? Hayi ngabe usuzwile impela ngi-right mfethu ngimtororo ngimnandi ngifresh ngimbriyo. Mbriyo. Okay. Mfethu. Awusho my brother yini obhizi ngayo ubhizi kanje kulezi insuku? Obvious mfethu abantu bayazi ukuthi ngibhizi ngani? Mawubuka TV uyazi ngibhizi ngani ngicamera yami le uyazi ngibhizi ngani so ngibhizi ke ngani into yazi akukho konye. Awusasho nje ukuthi lapho sichazele ukuthi lapho iacting noma lapho umculo ngoba phela siyabona ukuthi ubushibile ngala. Ubani ungazi kodwa bafethu ngempela? Athi uyangazi? Yeah, ngiyakwazi. So naye umuntu lapha ekhaya uyangazi ini camera show Creative Unplugged. Okay so mhlawumbe asiye kwi background ke lapho sichazele ukuthi ke uSimphiwe Machozi ubani uphuma phi ukhule kanjani? Simphiwe Machozi mina. Ushaye ngale njani? Wena mfethu uba umthuthu washo njalo. Okay wena mhlawumbe ukhulule Simphiwe Machozi mina. Ukhulele ba? Okay. Ilula lento entsukwini zamanje abantu banomafoni. So kodwa Google Simphiwe Machozi. Ngizongithola ke lapho ke uzokwazi ungibona. Niqala nini lentini podcast nesikhathi singana niyenza? Ayi bese sinesikhathi ngicabanga ukuthi kuhlangana u3 years manje. Shasha. Niko. Yeah. Sejani. Alright, no cause yeah ngiyazwala manje. Bafethu seke nafunele ngendlela. Kusasambe. Alright, sure ngiyazwala manje. Sure. This is the first joke. Isikhathi. Yeah, uzobethu. Yeah. Nice joking. Hayi phela bekufanele sazi ukuba ijoke. Alright,
that's what acting is about here. Acting here, guys. All right, come on, I'm machozi, aka smooth amavocado de puta, ndo tapura umlilo ngebhluke. Yini you funa ukuyazi? That's you. Man, I don't see peace up. It's how we break the ice. Part of the No, I didn't know, but I was like, there's no way. No, I didn't know. Okay. Nice. Okay, nice. Nice. Ngicela izandla sengiyabelieve ukuthi skitty. That's how acting is done. Yeah, that's how acting is done. Yo. What a nice kiss, what a nice welcome. Shooting shubile namhlanje. Ngoba wasitshengisa yona lempahla lena. Hey mfethu, sengisaba nokubuza ukuthi ubhizi ngani. Awushele my brother ubhizi ngani mfethu. Yini ubhizi ngani mfethu? All right, so simphe machozi kulezi insuku. Yeah. Since njobuka wabala ukuthi mesingami musician, composer, producer as well. So kuno music ebengengawukhipha 2020 and abantu they've been trying to get a follow up ukuthi but manje wasizwisa into emnandi bese wadla phansi yabo. So no ngidlile phansi guys ngikhona, so I'm back ku music full time. I just did EP yami nje recently ngenza EP yami, so no music omnandi vele senyangeni yothando, so mostly music wami ukhuluma ngothando yabo, as well as kodwa mostly kwenye ingoma nje is like motivating abantu besilisa, because you know sibhekene no JBV nani, so kubalekile ukuthi nje as amadoda siphinde sikhulisane. So there is a song enye ngiyenzile ezoba kuyona le EP, so abantu nje abayilindele following month too much ezobe sengikwazi ukuthi ngiyidedele as well as behamba nama music videos akhona. So it's a nice storytelling nje, those 4 tracks, it's a storytelling from one track to another, it's building up. So from this track sesila, so it's more like it's like acting kodwa ngiyiculile. Nice. How many tracks? It's 4 tracks. Yes, ngoba sine platform yokuperforma la ekhaya. Ekugcineni kuyacula. Awungene stage sinike message platform ayibo. Bese manje uzosivisa noma yeah, mfethu mina umuntu like ovulelekile ukuthi abantu babethi sicela sipho music ngibapho music. It can be today, it can be another invite ngifike nje ngizonenzela my full set anytime. Perfect. Yes. So ngokukhula ukhulelephi bafu ngiyabona bathi hey ukhona umkhaya phela la bathi hey wasekhaya ngala chefs awusitshela ukuthi ukhule khona wafunda ngakhona kwenzakala kakhulu. Okay, mina ngizalelwe eMthwalume Potchefstroom ne. Umthwalume ngakhulela khona. Umkhaya Mthwalume. Wow, thank mkhaya. Ukubona ukuthi ube muhle abakhaya bambala. Okay, so ngizalelwe eMthwalume ngakhulela khona partly not impilo yami yonke. Not impilo yami yonke, but ngithe sengina 13 I think ngifunda standard 3 and then I moved to eThekwini, all because of ukuthanda iart. Well nginobhuti wami ekuthiwa uXolani Majozi omphathi we Ladysmith Black Mambazo abantu bayazi. So yena bebesebenzisana nobaba ekuthiwa Edmund Mhlonge KCAP kwaMashu Community Advancement Project. So njoba bene art center, so bathina nengane encane mostly yabo, so it's about umculo, umdanso, acting. So ubhuti wami ubazi ukuthi vele I love art. So wathi yazini there is a way ukuthi uthole like amadlela alihlaza kulento ofuna ukuyenza, because eMthwalume ama resources abengekho that time. Manje siyaqala bakhona because of mina nabanye abantu, because now we are bringing back to a community yabo. So now ngamuva ke to eDurban and then ngangena ke shiqe kulezi zokulingisa ke from a very young age until manje, and I still have the love that I had that time when I started. So umlilo usavutha nje, so so ngikhulele eMthwalume partly and then kwaMashu ke mostly impilo yanje mostly ngihlala khona until ngize ngiba mngaka. Mkhaya ngo2 i-products yase KCAP yasetshenzwa lapha too much. I think mangiye ngathola i-platform yokuvisitha i-radio stage. Vibe FM. And then sathola itho yokungena lapha kune hall and endawo
rehearse. I'm like elokishini. Isikhungo nje esiphelele. Kunendawo enjena for amaciko for ama creative. Imagine. Bra and then buki product. Yeah. And angimina ngedwa sibaningi nje. And then from K-Cap and then mhlawumbe waqhubeka ke Tayshare. Oh yes, and then there was a time whereby ngithengisa kuyona iart because besinento ukutravela kakhulu like sina sihambe ukuyaphesheya siqale siyingane yabo so sinalo excitement yeah we're going to London wow yabo and then ngithe uma ke matriculated sengiqedile while ngibhizi nayo iart vela ngiyekile ihambisana naso isikole yabo and then kwaba sekuba ukuthi ubhuti wami uyang advise wathi you know what siyayithemba impela iart but asingathembele yona kakhulu since uqedile esikoleni awuhambe uyofundela something else eceleni ube na something else ezoba i-backup if ever because i-art you never know sometimes uyaba nenhlanhla uphumelele sometimes naniyazi uyaba lebhadi kungenzeki but thola umuntu talented but nje inhlanhla ingabikho ngakuyena so wathi yazi no need to have a backup plan then ke ngahamba ngayo eMaritzburg UKZN ngayofundela i-marketing management so that ngibe ne-backup. The reason why ngikhetha ukwenza i-marketing management is because ubhuti wami naye njengoba esebenza nama-artist umuntu owafundela i-marketing management so that ezokwazi ukuyi-understand kahle this entertainment industry and ukuthi how to sell ama-products wakho uzidayisa kanjani wena so ngabona okay angifuni into ezongiqhelelanisa nale art so mangithi marketing then ngiseduze ukuthi okay ngizobuya ngisebenze nawo ama-artists so ngibe seduze ngabi kude kakhulu yabo so then ngiyafunda khona ngagraduate 2012 bangigraduate ngibuye ngazosebenza e-office leMambazo I think it was a year and a half yavuka lezi sasilwane se-art sathi phinda khona and ayikusikase ngiyekile art no but bese ngimore focused ku-office work yabo so doing ilokhuzana i-PR for bona kwahamba ayivuka lento ukuthi usebenza nama legends imagine yabo nje leyo experience leyo ukusebenza nabantu owazi ukuthi babukela kude yabo and then I had that chance that privilege yaba inhle kakhulu no understand nje office side of work ukuthi kusetshenzwa kanjani not just ngazi nje ukuthi ngikwi-floor because mina ever since ngikhula bengazi ukuba kwi-floor in front of people performing and doing what you know so now I had a chance to go behind understand the stress abahlezi bekhala ngase office to have stress kodwa ama-artist yazi ngiyastress so nami ngathola i-chance ukuthi ngistress wamanye ama-artist yabo because we're doing iMambazo the musical a playhouse. I remember at that time ngabona lapho sino some artists sibuye sibe nokuhlupha las buhectic and manje ke njoba ufundile obviously and siyakubona kuma kubona kude you got your big break like wonke umuntu nje ukwazela kuzalo and nje wafika lapha yana washisa ikhotha how was the first experience of knowing ukuthi okay ngiya kule audition were you confident do you know that you were going to get it or nje wavele wa surprise ukuthi hawe imina lo ukuthi yabona as an artist mawuya to any audition uya naleyo ngqondo vele ukuthi uyawufuna lo msebenzi ngifuna ukuthathwa yabo well for mina ke ngaya so saya it's a playhouse so but benginalento leqala kusesike saskenywa kakhulu thina sama artist afufusayo befufusa uthola ukuthi umuntu uzothi sizokwenza ishow ethize kwa SABC1 so wozani zo audition and then mase audition lethiwa okay you have to pay like 1.5 joining fee 1.5 that time umkhulu 1.5 so thothi so ikoka lezo imali sigcine into engaphelelanga ndawo so sathi masibona this uzalo show let's ezayo saba skeptical nomanye mathi ukuthi bazosiphinda gold dilikile lizosiphinda yabo so sasinokusaba but because into omuyithanda uyifuna passionate ngayo sasihlohlana nama-jet ofethu samenze audition but waqala ukukhulunywa ngemali sishiya phansi siyahamba okay so sasisazi ukuthi all right baqala nje bakhuluma imali kanti into legit wangempela so safika sayibona ne-setup you vele ubona ukuthi no labantu they mean business like nina uyabona ukuthi you mean business creative and black uyabona ngisho ngeke yabo sishayeleni izandla phela okay so ngaya ke the first audition ngakukhola ukuthi mina nga-auditionwa like 5 times ngafika audition usually it's just an audition a call back and then you get a job or maybe you're not getting a job so mina ngayenze audition playhouse twice K-Cap wathiwa ngibuye
hey kwesifo kwathiwa angibuye esiye studio ke sozalo la eNewlands ngaya khona kwesifo manje it's like mhlambe kudlula inyanga or weeks so like ulahla ithemba and someone wangitshela ukuthi sesiqalile siyashoot I was like ubani uthi usele manje sesiqalile yo angazi kanjani they had to cancel yonke leyo shoot ababeyishuthile because of inkinga ethize ngengiyibalule lana yabo so and then fifth time I get a call from Babu Tumandlovu yabo angithinta athi uMajozi right ukuthi yes I'm good athi Tuesday it was Friday ngifonela athi Tuesday ungakwazi ukuthi uze eGoli for another audition so mina or is it for the same story noma sekwesinye story mhlamba because I knew ukuthi I nailed the audition yami because I always nail am auditions yami then athi Tuesday all right cela ekhaya okay ngicela ningizame imali ukuthi shwi shaya ibhasi Monday shwi ngiya khona mangifika it was a Tuesday ngafika uTuesday eyintathu ekseni ngabo5 mangifika ngene icall ithiwa angazi umuntu lapho eGoli naba ama friends but angina family anginayo umuntu engizothi mangithi ngiyahlwela ngilala kuye so I had to wafona uthiwa lalela we are rescheduling bekusa events tshela so ngebhasi usubonke oh ma so ngesa audition today so audition kusasa ngolesithathu It's mina all right no kunankinga called umngani wami umfundo oqala ngafuna inamba yamfundo angisazi ngayicela ku Facebook umfundo yena useGoli vele wakamasho thola inamba yakhe ngimtshela mfowethu ngila ePark Station mfowethu ngistakile la ngiyafika nje lapho 6 to 7 ekseni likely elibamba ucingo esathi hayi vele ngihlala la mina yovile so iseduze la ngizothi shwi lapho hey kwathi hey weza ongilanda and then mhlanhla leyo vele nayo creative so masihlala lapha sihlaziya lesi script nayo uyanginika ama pointers lapha nalapho uthi ayingeke bese kumele bakuthathe Wednesday shona khona Auckland Studios Henley Studios SABC headquarters fika lapha la mangifika ngiyabona isicapha la ama arrows twa move ango ingapha generations ngapha ngithi fikile into yini finally sengifisa ukubona iwalk ukuthi ayinjani iwalk subscribe apele Auckland Park mawungena khona kushintsha yashin then ngifike mangifika yaqala ngathuka labantu engizo auditiona nabo if you remember there was a guy obenema dreads ku generations obe uCypher igama lakhe bedlalo Ajax wazi wa rapper ngembona yes ngifike ngizohlala ngavela ngathi ungakhomsebenzi ngizothola nawo abantu abaziwayo nabanye osaziwayo like umunye webani weUchirwale on umzini weinsizwe bakhona la mina lo unknown ingathi yo ngikuTight ke la ngasho uvalo nje ngisalapho but kanento ethi no ngiyangela abantu bengitho ngisuke eThekwini bengathembi into engizoyenza then ngangena I nailed it following day thola ucingo wathi you got the part uzodlala usibuko was like nazo then I got the party ke and uma sengiyitholile you don't believe it after 5 auditions mangifika kwathiwa le party yakho uzofika la ukuthi uyazuxabhasha uzofika keep ebhuthini bena mastermind bagxobe bakushaye bese bakubulala how abanga mfethu after 5 auditions months of auditioning usayofa ngiyofa uyangena ngathi mina ngathi TV kunjani ngizofa mina ngathi yo ngathi it's fine noma ngivele kanye nje it's a profile for me uzoboost iprofile yami ekhona ke ubaba uDumandlovu so a director that scene benobaba umzumzazi I think with director Scheme Sam ku Scheme Sam manje bafike ngavela ngathi yabo le ngifuna ukuperforma ngenye indlela ngizobuDenzel Washington nje namhlanje ukuthi uzovuka so bayenze le party ngiyiperforme grand la ngishaya khona ngesando but khona la kusekumele ngikhombise ukuthi okay now ngiyafa vela sido baba ngingabusayishuthayo lo part icamera vele niphene away from yena ngathi mina okay angazi for what
ngihambe ngithi mina kuphelile bengizele sharp hayi ngibatshela nasekhaya bengizofa hla uzofa imazethu sikhokhela amabhasi la ngizofa and then kwabe lokho then the following day kwangena ucingo wathiwa Baba Dumandlovu ucela ukubona sicela uye studio office mangifika office I know I liked your performance njengamanje siyobhalela lo muntu ekuthiwa usibuka siyoqala kabusha siyobhalela feel like sincishile i-chance lapha how from there on 12 years after imilongila futhi uzalo ngisakhona so I've been loyal to them then you see my njalo sezwana What from the first cast? First scene. Okay, episode 1, scene 1. Season 1. Yes, sis. And now it's season 12 now. Ingakho le agama ngilibona ukuthi uyi-ambassador kusho ukuthi uzama ukuveza nakwabanye. Yes. But so but it's been a good journey. And thank you so much to Stand Class. Thank you so much Sisu Kuzuma with the whole team kahle kahle manganibala ngashonelanga nibaningi guys. But thank you so much for the platform. Ngazuthi ngiyaqhubeka nabanye banikeze this platform, this chance. Ngagcini ngathi kuphela. Yabo nasi siyafuna ukubona abanye usibu phela nathi. Sibona umunye usibu. Oh wow, nice. Mina I'm so glad ukuthi production iyaqhubeka ngoba kwaba namahemhem ukuthi ngathi nje from last year kuzovalwa noma izophela kodwa uyabona ukuthi hayi basayibambile it's 2026 you still on from 2015 yeah isikhathi siyahamba yazi time flies but kakhulu serious idread lalilingaka kanje silingaka mina ngiqala ngalo ukuthi sengihlale yawo lo sengiphushile bandla. So manje are you still auditioning for other roles maybe or are you still very loyal to Uzalo? As much as I'm loyal soon zobe ngibona kwesinye seyitori but not ka SABC Mzansi Magic so ngizobe ngi main character khona so wow, nice. Well, I had to audition for this part as well because ngafonela umunye colleague bami wathi kunabantu abadingayo but basaba mhlawumbe yabiza. Mina ngibiza. Ngibiza. So sahlangana. It was a screen test kahle not audition, it was a screen test nje. Mina umuntu engizobe awunkosikazi wami ngokwestory just to check ukuthi how do we chemistry. Chemistry and then 1 2 it was done and then siyaqala nje siyashoota soon yonke into sisayiniwe so 2026 uzongibonakala ngibonakala uphinde ungibonakala ko skits ngisanokubona kwi skits lapha noma uma athi angithini umakatha ziyahamba le kids too much mina bengena umuntu wama skits kahle uyena approach lot in fact sixhumene not ukuthi approach sixhumene nje ngoba uyangazi since nayo beke waba kuzalo but besiloko siphambana ke like meshootha mina ngikho mengishootha yena akekho so siphambana kanjalo so mina kube nalento yokuthi i-character yasibu if you remember be very comical then now sewumfundisi uptight very serious yebo so abantu abaningi they have this perception ukuthi I'm a comedian banawo lokho well kukhona igazi kuyayishiphi ke kukhonyana ngisasho njalo kukhonyana but mina usho umatha ngithini uyamncenza ngempela njengoba ushila ama skates angithi so siya actor asibonile siqale sa actor nala kuyenzeka kube ngathi uya actor kanti into iyenzeka ngempela ingakho ngifuna ukuconfirm ngoba phela le nto ayikho kuzalo kuyinto eniyenza nje bathi utype lapha nafika wathi alright and I know anginjalo actor sidlalela njengami nofikile nje yabo suke sidlalela actor senzela ukuthi nibe entertained lapha emakhaya sifuna mombambi kusuka umdlalo phela inyanga eyothanda ngikhuluma inyanga eyothanda I'm sorry guys kodwa sizama ukuthola le couple iyathandana singasho njalo le couple esikhuluma ngayo iyathandana so nje since kuyinyanga yothando nje futhi
qhubeke nobuke lama skates lawo. Manje i-social media affects kanjani wena in your work? Has it affected you anyway? Because I see you are evolving and you're adapting nje wenza ama-skits. We know ukuthi you adapt or die, but you're still prominent this side as well in the creators. But have you seen mhlawumbe umehluko oze nawo i-social media mhlawumbe in terms of maybe casting or even in general nje? Yabo i-social media yazi kunento besike sayikhuluma namanye colleague bami bekhala about ama-influencer ukuthi sithi sina siyixaka si-actor ngokuyikhandla bese kuzoqasha influencer leyo topic ke yathi uyishubisa nje abantu abaningi they know about it yangena nje kakhulu so thina as ama-actors there was a point maybe ngisho ukuthi kuyenzeka sifile intimidated especially ngama-influencers so but kuya ngawe ukuthi as umuntu uyithatha kanjani abanye ba-affectile abanye baphethe kabi well mina ngiphathanga kabi kakhulu because mina ngibuke ukuthi it's a platform phela nabo abantu ngithi abazishowcase kuyona leyo kuba ama-influencer and then uma beqashwa nangapha esayidini lethu thina le baka professional acting sisho njalo ukuthi professional acting ochwepheshe so yes abanye ba-affectile but mina ngizange ngikhale kakhulu futhi nabo bayagijima iyona lento enza sibabonakala to embrace lokho ukuthi nani niyazama mhlawumbe nabo baqale baduma ngapha kanti nabo mhlawumbe ilokho nje passion nabo mhlawumbe ingaphi nabele wazele door so nje I always tell amanye ama-actors o colleague ukuthi hayi bafethu no sikhululekile ingane yabo but ke nani phela bo-producer niqasheni into ozo-actor kahle azi ubuhlungu usuyifikile i-influence izobheda-ke manje because kuyenzeka ukuthi uyabona uqeqesho lona liyashoda phela le yanto idinga iskill ubona ube-right eyidlalela laphana kuma-skills akhe but la that's why now ugcina usuyi-influence mina-ke into eyenzekile kumina ile ukuthi sithema siba nobudlelwane naye uMakathawu esethawu yazini kungakuhle ukuthi sisenze something ngathi mina siqala senza senze nje one how next thing abantu like they're talking about the siyenzile wonke umuntu uthi hayibo please give us more then I decided to yazini avele sibe nosuku nje shoot then sashutha-ke content yathi kuba iningi and still saqhubeka sashutha like lo nyaka nje maningi ama-skits abasazowabona abantu between mina naye yabo so ngasho kanjalo ukuthi ayingi-affectanga kakhulu indaba ye-social media but iye yasiza njengamanje kunabantu abangekho nkamkami nge-TV nomuntu oyibuyela late ongayinaki i-TV but at least mazi ukuthi la efonini ngikhona ngikhona noMakathawu so i-advantage kwakuthina ukuthi okay let's tap into lento yama-skits nathi singabe sesizivalela lapha no-scoop sopopayi kuphela we need to also tap in ngala sibone ukuthi ithini abantu yabo because umsebenzi wethu ukujabulisa abantu at the end of the day ungayi ngenhliziyo ukuthi mina ngiyenzile into ama-skits entertainer so entertain abantu-ke umsebenzi wami lo to do that yabo. Yeah, nice. So with the music njengoba uchaza sisavula la ukuthi kune EP oyipushayo so usebenza nabo bani? From production mhlawumbe makhona ama-feature. All right. Well kunobhuti ekuthiwa uSiphiwe Jula uyi-producer ekuyena umuntu bengisebenza naye even ingoma le nizobona ngomopho nizobona ngomopho so ngangiyenze naye. All right, his voice is with also so yena uyi-producer instrumental wise so namanje sithe ne-management yami sadecide ukuthi singayilahli leya sound yabo because kuyenzeka umunye umuntu uzwe isound ngathi sishintshile yabo wathe nje no asingayilahli leya sound we need that touch yakhe so salanda yena uSiphiwe Jula but mostly ngokucula 90% imina like because ngidinga abantu ba-understand my style but ke ngiye ngafeatureisha uDuncan benozakwe kunengoma futhi abazobe abakuyona in fact ngisho njalo abakuyona so and then the things u2 for Duncan and then there is one siyenza C3 so yona feature engiyenzile because ma-outtime yabo manje nawe ugijima nge-rhyme noma no vocal mina awazi urap ukurapha ngingasho ngithi is part of me nako ukuthi nje kule EP I decided ukuthi no let me go vocally yabo because i-rap
hey mawuyintwana yaselokishini most ngikhula ngayo nimele khoneni sinosikuva lapho sikhula siyarhyme so into esegazini lami yabo esegazini lami because there was a song ngayenza yayikwayito ke leya yayikwayito so abantu abaningi bathuka sebengibona ngi-vocal so usarhyme manje usuka lokho mina art nami ngi-art so I need to do konke engakwazi ukuthi ngikwenze yabo yeah oba abanye ba-featured lapha uZakwe no it's just uZakwe no Duncan and then ama beats from different producers no it's just one producer Pure Chula nice Pure Chula so cause he's very good we producer Rebecca Malope or Ringo so he's a legend ngasho njalo he's a legend when it comes to music he's very good but yeah abantu bazothola music bazowuzwa because khona le video engayibona online I think it's a track you did maybe like eminyakeni edlule but in a video nakhona ugijima ngevocal nje kamnandi yes yeah I think nginonjabulo lapho I featured uNjabulo Daka yasa siyithu kuleyo ngoma leyo years back I think 2021 if I'm not mistaken 2021 ingama lengoma amalobolo yabo so we did that song and it did very well nayo so but now I'm back ngizibuyile no music nice ngiyabona ukuthi community as well you're very active you're an activist yes kuma into eziningi nje including GPV we've seen you on so how did you get into that was it something that you always thought ungena kuyona or ngivula bonse angisukume ngoba nginezwi maybe well yes ukusukuma because ubona ukuthi yes unezwi and abantu they believe kuwena bayabelievela kuwena so this the part nje GPV they approached ama actors akuzalo awesilisa there was an advert nje yayiloko idlala iphinda like uma kudlala uzalo like in between kule adverts there yayikhuluma ngayo GPV stop women abuse kanjalo so mina ngabe sengiyayiqhubha ke leyo initiative ngangayigcina lapho yabo even ngasekhaya umthwalume ngine team yami nje webhayo you go to ikole especially because some ukuthi sikhulume laba abancane because we are looking for a future in South Africa phela ukuthi be right yabo so siye ekoleni sihambele ikole usually sihamba nabanye ama actors like Thembi Nkosithwala odlala uMondli uzalo or Madonge ya depend ukuthi ubani osuke available then I go with them and besides lokho kwa GPV I also do my classes acting so once in a while nokwenza like you usually iMaritzburg njalo isebenzisa kakhulu nawo umthwalume as well as uMashume obvious cause ngikhulele khona so that's me giving back to the community but this kube khona ngizothi at least ngakutshala ukuthize yabo khona nami ngizothi hayi ngakwenza ukuthi ubulungiswa ke lokho ngabenza ubulungiswa yabo so those are the things nje ngi-involved kuzona kakhulu nice ayikho into eyindosayo nje badusha ukuthi uyi-ambassador mhlawumbe like any brand opushayo njengamanje into enibhizi ngayo njengamanje nginayi-brand abantu bayazi Viali nice so siye sahlala saxoxa with Viali ukuthi ngibe ambassador yabo because they've seen before ukuthi ngike ngaba i-ambassador for different brands like there was in Coca-Cola besi bengi-ambassador yakhona I still am as well as Smirnoff awusikhulumele phela lapha Coca-Cola lento Coca-Cola siyeza kumele ngene logo la sebeshile mhlawumbe Smirnoff okay vele imbala yafana cela sponsor spaletha Coke ukwaza Coke ibuke imbala Valentine mina so uthe Coca-Cola na Smirnoff so yadesha nje even Smirnoff ngingaba nje i-ambassador yakhona for 2 years sinomngani wami uWiseman Mncube bayamazi njengesibonelo kuzalo zwide nento eyiningi lo score kodwa so sike saba nayo kuyona Smirnoff and what else singadakwa kanje kuyadlala dawe ngokuyiphatha kahle ngingadrive futhi ngiphuzile so babonile like uViali ukuthi okay this guy has been doing some ambassador ntontoni work so bese bethi nathi siyacela ukusebenzisana nawo so now and they've just opened a new
a new branch Pavilion. Oh, nice. So yeah, abantu abaningi nje basazongibona days video nje bengisanda uyishootha ngidukile khona. So abantu bayibonile leyo video uthi kumele uhambe uthela upende phansi ukuze ubone la uhambe khona. So alright. Yazi ingasiza leyo nto even eletunjana ubhese ngithatha idea yakhe. Yiple mole lapha eletunjana emhlanga eGetway. Ave mawupake kwenye indawo ubuka lapha ufuna uthola uplastic ufaka upende uvula imbobo encane uconsize ambuconsa so let's uzobona ngambela okay yeah so yona ngimsebenzi nje ukukambasayida and then I'm still open futhi for abanye abantu abasafisa mhlawumbe ukusebenzisana nami because since we public eye we have numbers angithi ngba socials so the more umuntu esebenza nami naye push into yakhe yashesha ukufinyelela ebantwini so ngikhona singasebenzisana guys khona mina izwela bafethu mhlawumbe amazwi akho okugcina nje sesivala kuyouth kubantu abasibukele njengamanje. All right especially nje kuyouth umuntu obukele afethu yayikho into ebaluleke njengokuzihlonipha wena kuqala before nje uzihlonipha abanye abantu awuqala uzihloniphe wena uzobona kuzovela kube lula usuhlonipha abantu abaseduze kwakho because respect will take you anywhere and it will take you further kuyo yonke into ozothi ufuna ukuyenza so wena olapha ekhaya njengamanje especially wena uthi uthanda iart yadingeka respect ekhaya and nokubekezela so ungathi mawuhamba iaudition e1 kwangalunga bese uthi no I'm giving up no never give up uqhubeka lokushaya nje ama auditions one day kuzogcina kwenzekile nathi it took us time uthi gcina kwenzekile there was time whereby we thought ukuthi maybe I was not cut out for this thing mhlambe nje uyithanda but maybe it's not for me but buka manje ugcina kwenzekile so nakuwena kusengenzeka so give up bafethu nje sibambe iziqine and if you love art make sure uthanda ngenhliziyo yakho yonke ungezi ngoba ufuna ifame hambe kwenye indawo akuzoyithola khona ahamba nqone emgaqweni uzoba famous amazwi akhaluphile siyabonga Ndumiso kuyasho ukuthi irole yakho sokumfundisi lapha yazi ngivele ngavukela umoya kwathanda verse la Isaiah 40 kodwa ngenxa yesikhathi kodwa uyakhuluma lapho Isaiah 40 verse uthi kepha abamethemba uJehova bakuthola amandla amasha bayakukhuphuka ngamaphiko bandize njengezinkosi amen hallelujah nginamanga noma ukwazi ukufunda consider ulona impela ngiyalazi nami lelo verse lelo ngiyalikhumbula ngibani Isaiah 40 verse 31 noma ngiyobheka kwelakho nawo lapho Isaiah 40 verse 31 usho njalo usho nje intade yisho acha sesibala usike kuthola kephi let's say nice ibrand ifuna ukuthola or sikufollowishe nje singathola kephi. All right la kuma socials ku Facebook Simphiwe Capable Majozi so le gama la capable ngalithola eTertiary because bengenza yonke into ayikho into ngiyaqhubeka ngiyadansa ngiyasina ngiyamodela kuthiwa capable so Simphiwe Capable Majozi and then go Instagram Simphiwe Majozi SA or _SA Simphiwe Majozi _SA but again nani ke usimple uzowashare ama details azowathola lapha escreenini uzokwazi usiningithole na ukuthi nikwazi ukuthi ningibook nizoyithola email khona lapho nje khona lapho Yeah, please do like and subscribe and mina ngithola Art Child Africa across all social media platforms. Wena umhliko usihle wakandima wonke umuntu uyangazi mawungangazi usuyangazi njengamanje ukuthi nami ngicapable capabilities sesivala sithuka khohlo ukusubscribe ulike lapha ku Facebook Instagram nako TikTok asivaleliseni bafethu bye thank you so much yeah salute